Khona manjalo isigodi iSouth Africa umholi inkosi yabasweli macingwane bonga ake sithi siyapi manje ulaliphi njengamanje siya eHome Affairs ngiyokwenza iID ngilale ekhaya kaMsweli and ngilale kahle ngizizwe ngisekhaya namanje ngizizwa ngisekhaya. Siyabonga kakhulu uhambo lethu luzoba lude nalensizwa ngoba siye Home Affairs manje asibonge kakhulu uhalfway forward Potchefstroom sibonge kakhulu usicelo mfokanyandeni umsebenzi wasenzela wona uyamangalisa ngoba iwona lo ozosenza ukuthi le project siyenze ngoba iproject le sizoye Home Affairs sibheka indaba kwa education emva kwalokho kufanele sisuke naye simuse ekhaya kwamaphumulo senza ibackground check sibuke yonke into interview ifamily masisuka lapho uhambo lobe selibheke egoli yabona kodwa solokhu sinipha nje kancane okwamanje hayi ngoba ngiyokhipha izinye ngiyehoma Affairs nje kuphela akonakele lutho engasho kumrozo ukuthi lezi impahla nezikhukhula ayihlangani Mrozo I thank you.